Asinibingelele kuSiyavusana podcast. Namhlanje siphethe inkulumo ebalekile esilimaza isizwe kakhulu. Lento yedluzi, into yethongo, into yabantu abaphansi abalele. Sizozama nathi ukuthi ke sicacise ngendlela esazi ngayo. Ngihamba nayo ubaba Dlamini futhi ogqoke enye icap namhlanje. Sikhuluma ngokuthi idlozi ngabe liyini. Baba Dlamini ngibingelele kuSiyavusana podcast. Hayi, ngiyavuma. Ngiyajabula uphinde ngibe nawe futhi namhlanje bangasho ukuthi umuntu ovulelekile uyisika which is more than a believer. You are believing in whatever you believe in. At the same time you look for information. Kukhona lento Dlamini esikhathaza abantu kakhulu, especially indlemnyama. Manje indlemnyama usho abantu abansundu ngoba nithi nimnyama mina ngikomnyama. Ungathi ngipisholo ungathi ngimsundu. Lento yamadlozi kwakuhlatshelwa idlozi kwenziwa yonke lento. Mhlawumbe ungasihlephelela wena ngokwakho ulwazi ukuthi yini lento ebizwa ngedlozi. Ngizoqala nje ngithi khona izinto ezifanele ukuthi uma uwumuntu wena ngokwakho uma uyizwa ungayithathi njengoba injalo. Akufuni ukwazi ukuthi kungani kushiwo kanje, ingani bizwa kanje lento. Idlozi igama esiqala egameni idlozi. Isiqala egameni idlozi usho ukuthi isenzo lesi dloza. Dloza bese kufika sigcine sekufike bese mase sekumenzi sizombiza ngokuthi uyini idlozi ngoba uyadloza. Yini ukudloza? Asifuna ukwazi ukuthi kuyini ukudloza. Ukudloza ukuqapha, ngathi ukuqapha noma ukucutha. Uvula amehlo. Ukucutha, uma ucuthele into, uma ucuthele njengento engilinganise ngithi mhlambe nali ikati libone mhlambe inyoni, ngithi inyoni. Libona inyoni. Alivele lilime nje ikati. Mavele igcume. No livele igcume. Liyacutha lithi. Linganyakazi ngoba lenzela ukuthi iyengeke inyoni. Bese liyama. Bese eqhakatheka. Manje ke idlozi umoya, njengokuba yonke into iwumoya, njengokuba nathi siwumoya sabantu. Idlozi umoya, ukusho ukuthi umoya odaliwe ukuthi usibheke, ubheke lowo nalowo muntu. Usho ukuthi umdlozi, ukudlozi ngaso sonke isikhathi. Kahle kahle ngithi nje khona lento okuthiwa i-tracker emotweni. Idlozi lelo. Usho ukuthi lo sidalile wesifaka umphefumulo manje usebheke imphefumulo le asinike yona. Sebheke imizimba nemphefumulo yethu. Udloze ngoba nje kunonkulunkulu. Kunonkulunkulu. ONkulunkulu, khona uNkulunkulu wemvula, khona uNkulunkulu wokuhle, khona onkulunkulu bonke. Khona nalo uNkulunkulu ke uNkulunkulu lo wokugada wena. Lo dlozi. Lidlozi leli. Lo ligadile. Yena uNkulunkulu okugadile. Ungasho ukuthi liyingilosi yakho. Yebo, ingilosi. Idlozi ingilosi yakho. Yabo. Manje ke kusho ukuthi ke njenge likudlozile. Hayi ukuthi mhlambe idlozi enye into ukuthi mhlambe abantu bakini bangiseka. Cha, Likamdala idlozi. Into olokhunja nayo. Mawulima lathi alimlahli. Ulahlwe idlozi la. Haya bakini ulahlwe umdala bekubhekile. Ukusho ukuthi ngoba nakhona lapha ubuyela lapha kulento yokuthi uzungene lapho nje ungene kanjani unemveza ukuthi kuya kwi-choice ukuthi ungene kanjani. Uzulimale nje ungene kanjani lize likushiye lize likushiye nje idlozi.
uclean yini futhi uhlanzekile yini ngoba nokuhlanzeka nayo imimoya ihambisana nokuhlanzeka kwakho ukuthi uhlanzekile yini njengoba ukuhlanzeka kufanele uhlanzeke ngokucabanga uhlanzeke ngokomzimba uhlanzeke nangokomoya wakho uhlanzeka ngokomoya kwakho ukuthi into oyenzayo uyayazi uhlanzeka uthi onkulunkulu mawusho kanje neBhayibheli lithi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. So uNkulunkulu laba abaningi lo esimemeza mihla namalanga singamhlukanisa kanjani, singambiza ngani? kuya ngokuthi ufuna mina nje ezama izinto umsamo wami umvenqana ulo wangidala inhloso yakhe ukuthi wayengidalelani yena wazi wena wazi ukuthi mina ngazi ngizonza ngikuphulule ngiyibuze le ebantwini umuntu aphatheke kabi uthi hawu uthini manje uthi ngubani emhlabeni. You know that wethu o highly spiritual. Yeah. Ungitshela indaba uthi bafo uthe ubusuku ngiphupha lithizwe ungubani wahleka uthi hayi bo kanti angizazi washintsha umuntu ekhuluma nawe angidlali ngibuza uba uzokwenzani kuba ikhane ishintsha yena yayibona. So ngizama ukuthi ngempela into oyibekayo mntadlamini yethu ukuthi yoba silapha nje uthi idlozi lakho umdali wakho lona dlozi lakho ngoba likudlozi ngoba uyichaza yebo ubhekile. So uNkulunkulu ngesilungu singathi creator bese sithi God iza kangcono ithi creator and God. Thina sithi God and gods. God and gods. Ngoba nabe sibakhomba thina singonkulunkulu kukhona naselukhulumeni encwadini kukhona uyasho ukuthi anizazini ubani ngonkulunkulu bani na nini okusho ukuthi thina singonkulunkulu bese kuba khona uGod lo labe sibakhonza imimoya esingakwazi ukubabona bese kuba khona umdali phezulu the highest. Ngesingisi nje asiphinde futhi siyibeka ukuthi there's a creator. Yes. No one argues. No. And then bese bakhona God. Ngaphansi kwakho. God. Dada mina lento yakho ijulile. Kusho ukuthi abantu basithi abakholwayo kufuneka lemagama abahlabe babiza njalo baphinde bawavakashela. Bese siya kubantu abangakholwa. Athi umuntu uhlabela idlozi. Idlozi, ithongo. Mhlambe lapho ungacacisa kanjani? Idlozi liyahlatshelwa yini? Liyahlatshelwa idlozi. Liyahlatshelwa idlozi. Kodwa kusuke sekukhona izivumelwano. Uvumelana nemimoya ukuthi uzoyenzela yakini. Uvumelana nemimoya yakini ukuthi uzoyenzela lokho yona izokwenzela lokho. It's a contract phakathi kwakho nemimoya yakini. Njoba sithwala nje seyinto. Yebo. Mawuthwala uyabopha. Mina ngizokwenza kanje, ngizobulala umuntu oyonika imali. Busilokhu uhlaba nje. Angithi ke phela uzotshelwa isivumelwano sizosho ukuthi uhlaba nini. Enza kanjani? Uhlabe enone kangakanani? Nime seduze kangakanani na? Nime seduze kangakanani? Phela ukunona kuya ngokuthi eseduze. Uma iseduze kakhulu, kusho ukuthi inone kakhulu. So mina mangisuka nje kwami ngithi nje manje sekuthiwe angihlabela ugogo la kwami akho sivumelwana. Ngabe sengiphombo singaphuma endleleni? Angifuni ukuthi uyaphuma. Kodwa yona into enjalo ngokwesintu ayikho. Ayikho. Amathongo uma ngabe umuntu eyithongo umuntu wakini uma edlula namhlanje edlula emhlabeni afihlwe useyithongo ngoba usenjani seye kwabakini abadlu sedlulile njengabakini abadlu ulele manje kuthongo bafuthi asobuye evasena sabelo emhlabeni isabelo sakhe esisodwa emhlabeni izinto akazenza ezaziwayo ukuthi umhlongo wakhaleli isabelo sakhe umhlongo wayengafuni la ekhaya ingane ibuye ngo6
isabelo sakheke leso esisele kuthina esisemhlabeni asike esinye akukho ukudla akaphiwa ukudla akasadli asinya ulele ithongo ngithi ke mangifundisa la ukuthi abantu abangasekho ukukhuluma okuhle ngabo abakushiya nabakwenza nabakufundisa khona iyona ndlela abajabula ngayo yikho nje ukuthi ushona ubaba wakho uphela iminyaka ewu5 futhi uyobhula ukuthi ucasukile manje akezoba umnandi kanti wayezonza emhlabeni kodwa malokhu ukhulume njalo ufundisa ingane nawe ubona hayi bungifikile ngenza sinjalo nje manje yikho nje masimuntu engasekho emhlabeni ukuthi kufuneka nini eniphilayo nithelana amanzi ukuze nabo bakhululeke thina sinamandla ngaphezulu kwabo thina sinamandla esisakwazi ukuthi sibe senethuba lokuba semhlabeni sikwazi ukukhuluma ngomdali sesibacela nabo futhi yebo ngoba ngaso sonke isikhathi sifanele ukubacelela nasemkhulekweni yethu kufanele masikhuleka sibakhulekele ukuthi nase bazi imphefumulo yabo sicela ukuthi umdali ayihlele ngoba mina nale belief ukuthi umuntu ongasekho usuke ngasakwazi ukudumisa umdali usuke umdali semgadile lo kanti thina usinike umzimba wathi size la sisidumise mase uhambile manje usuhleli ngaphansi kwakho umdali awukwazi ukumdumisa njalo for isibonelo ingane yakho ekhaya mawuyifundiswa yenze yonke into ngeke njalo lokho ithi baba ngiyabona hayi singathi kwenza isililo lento esiyenza wethina amakholo ukuthi lokusabonga kanjani thenga imoto ezikweletu uhamba uthi ubonga uNkulunkulu kodwa usakhokha isikweletu akuyona yakho asisho njalo angithi ke lelo khunjana ke le yobudlozi ke umuntu ethi ngenzela ugogo noma ngenzela ubaba abulala isilwane sibuye sithi abantu abaningi bakholelwa ukuthi incwadi le ingcwele iBhayibheli bakholelwa ukuthi ngingathi iwona umthetho sisekelo walokhunda iwona umthetho sisekelo wabo abantu ngisho njalo ngoba isikhathi esiningi noma umuntu ethini ukhotha ethi iBhayibheli lithi ukusho ukuthi iyona nto abayikholwa ngcono mina ke cha anginjalo ngikholelwa ekutheni iBhayibheli iyona ngcono mina ngikholelwa ekutheni imithetho kwami lokufika kuwena ushare nabanye abantu libe ne common understanding sengisho ukuthi ke leli iBhayibheli liyaphikisana nemihlatshelo yegazi khona la liphikisana khona nemihlatshelo yegazi ukuthi ke muzofike wena kube umthetho sisekelo wakho iBhayibheli kodwa buse futhi wena ujike kube wena ochitha igazi ulichithela ama sacrifices usuku wafu wena kusho ukuthi usuphumile endleleni kaMdali uphumile endleleni kaMdali leyo uthi uhamba ngayo Dadla mina ngibonga kakhulu njoba ngisho nje sokusibambe kancane zonke izihloko kancane size siphume nento ephathekayo ukuthi maselalelo kokulaleliyo uzozwa bese enza ngendlela uNkulunkulu amtshela ngayo lo uNkulunkulu amtshela ngayo akuzumemeza umfundisi iPhulpit yilento engaphakathi kuyo ethi mayithi wena usukwenza mhlawalalela yona kahle nje isidingo samasonto asikho isidingo samasonto asikho ngoba amasonto into ayimele ngomthetho ukuhlanganisa umphakathi uzokhuluma ngendaba zawo zokulungisa indawo abaphila kuyona ima indawo eniphila kuyona ingalungile wena uthi uhamba esontweni udlala ngesikhathi sakho ukhuleka nje lana abafana eminyaka baphethe ibhamba baphethe imisi ukhuleka nje lapha na wena kodwa ushiya ingane la emgwaqeni ushiya zilambile uthatha imali ufanele ngabe ubheka lezi ingane ukuthi yini ongazenzela yona uyayithatha wena uyinikeza abantu abavela aba-rich abanakho konke udlule emgwaqeni ingane udlula izicele kuyena izicele kuwena ingane uthi wena hayi anginamali mina uyithethisa
Kodwa naye khona engilokhu nje ngithi nje noma ngingabambezeli khona indaba engangeke sasixoxelwa sisebancane sixoxelwe uma wethu ngoba wayesixoxela ingane kwa ayisixoxela ngomfazi owayelinda uJesu ngizoyithi nje eduze owayelinda uJesu wafika walungisa kahle kwakuhle ekhaya wafika uhlanya lwangena kule ndlu alungise yona lunento alalunani kwavuthuluka yolingcolile walikhaca walikhipha wathi la hamba uhlala wathi maliphuma nje lafika izwi lathi lo omxoshile uyena obumlindele wakhala wazama ukuthi hayi buya sekulile njengoba sikhuluma nje la umuntu osibona sikhuluma utshela ukuthi bayabheka yeah umfundisi wami wathi kanti ilezo lapha yakho inkingi lapho ngoba umfundisi wakho wena umfundisi wakho kufanele uzifundise wena lalela buso uyazifundisa ngoba into enozizwayo umuntu emekhuluma kuza kukubili vele wena fanele ukhethe manje wena khetha ukuthi uthini lo ngendlela omzwa ngayo ngihamba nakuphi mina ngihamba nakuphi khona nengahamba nakho noma angisuchitha isikhathi sami ngokulalela babudlamini usuvala mhlawumbe ungathini kubantu ngalesiqale ngayo ukuthi idlozi ukuhlabela mase sisamapha nje ukuthi kuhle kubi ungakwenza uma unevumelwano masuvala nje ungabafundisa ungabavusa kanjani abantu bathi bekwenza kodwa yabecabanga ukuthi ngabe yikho noma cha ungathini usuvala ngingasho ukuthi kubalulekile ukuthi ufune ivumelwano zakini ngoba zikhona ivumelwano ezenziwa amakhehla ngaphambili kwethu esingazazi thina ukuthi zayithini phindele emumva ke zama ukufuna ukuthi kwakuhlatshwa nje kwakuhlatshelwa kwakusuke kwenze njani ngoba kuyanukwana manje yonke indawo kuyathakathana kunje wena uzohlaba la kwakho uhlabe la kwakho uhlabile umfowenu kwamfowenu kuyagula khona sehlatshwa yibhobo lapha kwamfowenu ngoba wena uchitha igazi lesivumelwano ongasazi ukuthi kwathwe omkhulu babethi babehlaba nawo uyahlaba awazi ukuthi lesivumelwano sasivunyelwe isikhathi esingakanani sasivunyelwe ukuthi uma sishintsha siyoshintsha sibe njani ngathi nje abantu ababuyele emuva basheke ukuthi kwakwenzelwani okusuke kwenzeke sibonge babukeli sithemba ukuthi kukhona umuntu akucoshile uma uthi uqoshizwe elilodwa kodwa into ebalekela sithini umuntu akafune ulwazi ukuthi sakhula nje ekhaya kwenziwa ukuthi akwanele ngoba kwakukhona into ayenzi namhlanje siphela abantu abathwele akayitsheli ingane zazi bona nje ekhaya kuphilwa kamnandi yonke into masihambela ubaba uyashabalala lokho mangashabalalanga isizukulwane sokuqhubeka senze lento ayenze ubaba waso kanti wengashonga ukuthi ukwenze for isikhathi esingakanani nokuthi ukwenzelani ngoba ukuthi ngalendlela esikhuluma ngayo lapha umuntu uzokwazi ukuthi azibuzele ukuthi lento engifela ekhaya yenziwa ngabe kwakwenze njani buza abadala isikhathi esiningi abanayo answer baye bathi nabo safika kwenziwa sithi ke namhlanje kuyingozi ukuqhubana nento ongayazi ukuthi ayiqale kuphi akube njani